Hi guys, in this video I'm going to be teaching you how to tie a head wrap the easy way. All you need is a piece of cloth, can be any cloth, any color, and obviously it helps if you have a head. And all you do is just put the cloth around your head like this, and then make sure it's tight. Just go around. Okay, good. Yazi uthi amadoda asebhorekile aye ukubuka le video. Lalelani ke ma uKhisimusi ufika kanye ngonyaka. So, njoba nje ngomgqibelo kuza yonke inhlobo yebless eThekwini, singadlali kancane. Kuzofanele sibambisane ukuze siphumelele. Number 1, fanele senze show ukuthi amantombazana againayo, amantombazana ase-KZN, especially awase Durban. Kunini sasilindile ukuthi lolu suku lifike nakuthina. Into efanele siyenze ke ma fanele senze njengamasosha kaShaka. Senze show ukuthi ngaphambili sibeke ingqungqulu zethu into esiyithembile. Kodwa ukuze singabhayizi sizocela ukuthi umholi wethu, imeya yethu uMamzandile kube uyena ozosilekelela ukuthi asinike ilist yabantu abathola amathenda ngempela. Ngoba veke kubhlungu ukuthi uyitshela ukuthi usuwinile ngebless kanti uphethe ibless elithola amathenda okupenda izikole. Noma ilamathenda okuhambisa amagrocery breakfast ezikoleni. So uMamzandile sicela sinike ilist. Thina baseDurban, abaseGolden, abakwamanye ama-province bangayinuki nje leyo list yokuthi obani abaphethe amathenda ngempela. Number 2, socela mama usikhiphele izikipa lezi ezinhle namajacket eleda. Siwanika abafana bama-SRC nalama volunteers emalokishini angasebenzi. Senzani lapho sididizitha. Ukuze mebefika labo sisi bako-Gold nako Cape Town beyitshela ukuthi bazothatha abantu lapha eDurban, bafike baqale bathathe laba ababhedayo. Bese senze njani? Thina ke ngithi sesine list yabantu aba-right. Bese nathi singabhayizi ke sifuna ukuya sonke. Phela nawo ama-blesser ane class, ane type. Senze njani lapho? Sibeka abantu bethu esibathembile ngaphambili. Hambiso uzodwa ke nje uyobadida ngedidi nje badideke. Sambiso nomzamo ngaphambili, ancama ama-blesser. Sambiso uJessica Nkosi ngeke asaba ngaphambili ngoba ama-blesser abathani kahloma beyingane. Xiyazwa siyala nalomfana wozalo. Bese sibeka uBabe Sodumo. Azobashaya ngamaholo abashaye ngamaholo. Umuzazi ukuthi vele awukazi ushelwe nje unyaka wonke u2018 uzowaphela. Musu ukubangisa izingane ezinenhlanhla ezinogazi. Yeke izingane ihambe. So ke mama wethu uMamzandile Gumede siyacela abantu ukuthi ubamisane nathi njengemeya yethu esaziyo ukuthi uyasithanda nathi futhi siyakuthanda. Sicela usinike ilist ukuze izingane zakho zingabhayizi. Angathi umuntu uyavuka lapha uyitshela ukuthi ubehlele eCuban ubusuku bonke noPatrice Motsepe kanti ubehleli noPatrick Mkwena. Peace.